kwesinye isikhathi uthola ukuthi sifuna umuntu ashayiswe imoto khona izinto ezizenza sifike sibuthe izibi zala imoto ezifike zashayisana khona sibuye lento sizoyikhanda ukuthi wena awushayiswe imoto ushona ukuze lo athole isikhundla. Asinibingelele babukeli be-KZN broadcast ophambi kwenu baba umprofethi ubaba Xulu inyanga mthandazi yalapha eShowe kweSakho isigodi osebenzele eThekwini aphinda asebenzele eShowe. Namhlanje ke ngizane indaba ezitha zibe bucayi. Sithinta indaba yezitha ukuthi masikhuluma ukuthi umuntu unezitha sisuke sikhuluma ngani nokuthi uvikekela kanjani umuntu onezitha. Manje ke mawukhuluma indaba yesitha uthinta mina uqobo ngoba ila ngena khona njengomelaphi wendabuko. Abantu bazokhumbula ekhaya siyasebenza babona abantu bephuma bengena, abantu abanye abaziwayo ukuthi banezitha. Namhlanje ke balaleli ngifuna sithinte lento yokuthi ubutha bona qobo buyini. Lento yesitha iqale emoneni number 1. Uma umuntu umbone progressa noma ephumelela empilweni usumdlela umona usuwenza lento okuthiwa ubuthakathi phezulu kwempilo yakhe. Kanjani na? Ake ngenze isibonelo. Mhlambe wafika wathenga itekisi elilodwa. Wasebenza amabili amathathu. Seyabona ukuthi ayinanga usibani bane sengedlula. Sasuka umuntu senyangeni sokufunela umuthi wokugadla noma ukukuvala ukuthi amatekisi akho afe. Kunomuntu othola ukuthi unezimoto kodwa igcwele igceke ziziginqane ziyafa. Ubuthakathi lobo noma isitha sakhe sakhanda into okuthiwa isipokwe sayifaka emotweni ukuthi lezi imoto zife zingakwazi wena ukukhandela imali ukuthi uye phambili. Ila singena khona ke thina njengoba Xulu ukuthi sikhiphele lesipoko singagcini ngokusikhipha sisibuyisele kubanikazi baso. Omunye umuntu uzothi ekhaya siyangcwaba unyaka nonyaka. Yini na leyo? Kusuke kubutha noma kubuthakathi obusuke bukhandwe emndenini. Uthothi masihlola sibheka siyathola mhlawumbe uanti wala ekhaya noma ubhuti wala ekhaya noma umkhulu wala ekhaya owakhanda ubuthakathi okungenza example mhlawumbe amanzi amnyama noma lento okuthiwa amadungamuzi. Uthothi emndenini niyaxabana nodwa niyabulalana niyagwazana niyagadlana. Kusuke kubutha lobo kufanele sibuvale masibuvala sibuyisele kuwe wena obukhandileyo. Ubutha ke buningi ngendlela ezahlukahlukene. Omunye buyaba kwi-relationship uthothi unembanga entombeni yakho noma esokeni lakho uthothi likushaya ngesichitho uthothi lanihlukanisa noma emsebenzini uthothi nibanga ikhundla bese ethi omnyaya kube khona ofayo ukuze lesikhundla sami ngisithole. Even emakhosini kubangiwe ikhundla uthola ukuthi kushawana ngomuthi ukuze omnya aqhwakele kwesinye isitolo. Lonto ke la singena khona thina njengoba Xulu ukuthi asingeneke manje lento ikabili ke masikhuluma ngobutha sikhuluma ngokubukhanda ubutha sikhulume ngokubuvika ubutha. Asiqale lapha ke. Uma ngizokhanda ubutha noma umuntu ezokukhandela ubutha ila efika umuntu athi khona azi usibani bani mkhulu ngijwayela kabi wenzani na wenza 1 2 3 bese ngithi mina pho utha kwenziwe njani athi hayi mhlawumbe ke ngithathele isikhundla. Uthothi sibanga iposition lapha emsebenzini womanager sengitshelile ukuthi cha nami lesikhundla kuzobe esami kanti nawe futhi uyasifuna. Useyafika umuntu umlapho wendabuko ethi akasimgodlozi usibani bani ukuze sikwazi ukuthi ngithole lesikhundla. Kunemithi ke emsakazi okuyiyona esiyisebenzisayo noma abayisebenzisayo lapha mendabuko ukuthi bagadle lo muntu ukuze asuke esikhundleni. Ngikhuluma ngomuthi wobuthakathi, ngikhuluma ngomuthi onjengosibhaqa masingalinganisi isibhaqa noma ulizwa leligama ulimemeza lithi isibhaqa liyabhakaza liyagadla liyashaya liyadestroya. Kusebenzisa imithi enjengalezo sisebenzisa ilwane zasendle sibali inyoka sisebenzisa imamba ezimnyama sisebenzisa imamba ezigreen. Imamba nombani uyazi ukuthi inyoka umuntu uyayisaba ngoba inyoka imibona umuntu ubona isitha. Sisetshenziswa ke lezo nhlobo zezilwane ukugadla umuntu. Uthothi umuntu
emsebenzini ukuthi ushawe istroke noma uthiwa uvele waphathwa ikhanda noma uvele waphathwa yini, susuke kusetshenziswa uhlobo lemithi enjengaleyo ukuthi lowo muntu ashawe agudluzwe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi sifuna umuntu ashayiswa imoto, khona izinto ezizenzayo sifike sibuthe izibi zala imoto ezifike zashayisana khona, sibuye lento sizwe ikhanda ukuthi wena awushayiswa imoto ushone ukuze lo athole isikhundla. Ngicabanga ukuthi umlaleli ekhaya uyayizwa leyo ukuthi lento yokuthi silwa nobutha kanjani. Ake sibuye lapha ke manje ekuvikeni ke manje ubutha. Uma sizovika ubutha, kunemithi esiyisebenzisayo, singabala amaphinde emumva, singabala omayisaka, singabala ompindamshaya. Sikhuluma ngemithi ephindiselayo umsakazi. Lapho suke sesiyikhandile yayinhlanganisela yamakhubalo, sayifaka futhi nalezi ilwane engike ngayibala, ilwane ezilwayo. Uthothi amabhubesi, ibhubesi liyangena ithambo lakhona uma sesibuyisela into emva, ngoba sifuna number 1 ube nesithunzi wesabeke, number 2 sifuna into mayifike ishaye into efayo, hayi into ezothi silokhu udlala umdlalo. Manje imithi enjengaleyo kwela sosuke khona sesibuyisele emva, kunemkhuba ke sifike siyenze kuwena oshayiwe ukuthi sithathe lento ibuyele kumnikazi wayo. So ke ngikhuluma nomuntu onezithu ukuthi ke ngicabanga ukuthi bayezwe emakhaya masikhuluma ngobutho ukuthi khona indlela yokubukhanda, khona indlela yokubuvika, yonke lento iyahambisana futhi yonke lento yenziwa yithina abelaphi bendabuko. Engisho ukuthi uma unezitha noma kuyiphi level, ubaba uCulu khona, uzofona ubhuke sikwazi ukuthi sikunike usizo kuyilona oliqondene nawe. Ngicabanga ukuthi umlaleli ekhaya uzwe konke befisa ukubuzwa, ongakuzwanga useyofona sikwazi ukuthi ke sisebenzisane mina naye. Asiphinde futhi sinitshele ukuthi ubaba uCulu utholakala eshowe Sakho isigodi, asebenzele ekhaya kwaXulu, aphinde asebenzele eThekwini kuParliament Road. Atholakala ke na TikTok uthi baba uCulu, uyatholakala lapha ku Facebook uthi baba uCulu. Inamba engitholakala kuyona u078 356 7901, 078 356 7901. Siyabonga.